Sawubona, ngingu-Dkt. Anavaraj Shankar, udokotela ohlinzayo wamathambo omkhulu esibhedlela sase-Apollo eChennai. Namuhla sizokhuluma ngesigaba esisha kwezokwelashwa kwamathambo. Lesi sigaba sibizwa ngokuthi orthobiologics. Ngakho-ke iyini i-orthobiologicals? I-orthobiologics kusho ukuthi siphatha isifo sakho sisebenzisa amaseli akho uqobo. Isibonelo, uma ulimele, kuthatha cishe amasonto ayisishiyagalombili ukuthi uphole. Kodwa uma kungukulimala okufanayo, isibonelo, ukulimala kwe-tendinitis, kungaba i-plantar fasciitis, kungaba i-tennis elbow, kungaba i-tendo Achilles tendinitis. Ngakho-ke lezi yizinto ezingelashwa ngeplasma ene-platelet ecebile. Lokho kusho ukuthi sithatha igazi lakho uqobo. Sisebenzisa igazi lakho, senza amaseli omzimba abizwa ngama-stem cells bese lawo ma-stem cells afakwa endaweni olimele kuyo ukuze ukuvukala kuphole ngokushesha. Akugcini nje ngokuphulukisa, futhi kusiza ukuthi izicubu ezijwayelekile zikhule futhi zibuyiseleke. Ngakho uma sikhuluma nge-platelet-rich plasma, kunezinhlobo eziningi ze-platelet-rich plasma. Kune-plasma evamile ene-platelet. Kukhona i-platelet-rich plasma enedosi ephindwe kabili. Kune-plasma ecebile nge-sanokin platelet. Kune-plasma ecebile ye-dick platelet egolide. Ngakho-ke sivela emikhiqizweni esekwe egazini, bese sivulela emikhiqizweni esekelwe emkanje. Manje yini esiyitholayo kubone marrow? Iziguli ezisencane, abantu abane-arthritis abasemncane, uyazi, noma iziguli ezilimele emidlalweni ezine-meniscal injuries ezincane. Bonke laba abadingi ukuhlinzwa kudingeka nje umjovo olula. Ezibhedlela i-Apollo sinenani eliphezulu kakhulu leziguli ze-AVN ezelashwa ngokufakelwa ibone transplant. Leyo i-AVN hip engelapheki ngokufaka esikhundleni se-hip. I-AVN yethanga, uma itholakala kusenesikhathi, lapho sisebenzisa i-talturate osteoblast, sikhumula ithambo elonakele ethangeni lakho bese sifaka leli thambo lakho elisha ethangeni bese ubuya ujwayelekile. Lena yintuthuko yakamuva kwezokwelashwa kwamathambo. Ibizwa ngokuthi i-orthobiologicals lapho sikuphatha ngokwemvelo ngezinaliti.